Asekubiyele sikwamukele igama kuPastor Challenge Flick okubaleni okufanele esicela kwena ukuthi yiba ngumlandeli we-channel ukuze sensele number so 9 ka 5 ntambama. Uma ungayena umlandeli futhi ungayimisela uba ngumlandeli nale number phela yeke ungayisebenzisi. Futhi uma ungifonela ukwazi ukumbuza igama, wena ufuna ukuchaza igama ngoba wena ufuna ukusizakala, yabona? Sibheka la uSithembiso Dlamini uthi uphupha uhlakula. Angiyithandi indlela abantu ababuza ngayo. Uma ubuza kimi uthi sawubona ngicela ubuza ukuthi noma ke uvela uthi ke ngicela ukubuza, yabo uma uhlobo ubingelela kodwa ngicela lokubuza manje ubhalile ukuthi uphupha uhlakula, so angikuthandi lokho ngikhuluma le video le ngiyenza because siyangicabangela nje abanye abantu abangama-member le channel ukuthi they might need this information, yabona? Ngaloko benge ngimphendule vele. So ukuhlakula yini? Ukhipha ukukhula ensimini noma engadini. Nake singakusho number 1 ngokujwayelekile la uma uhlakula kuwuphawu luhle uma ukuthi uyahlakula. Lusho komunye lukhomba ubunhlanje mehlakula nokubusiswa ngempumelelo, inhlala kahle nempilo enhle futhi ethokozisayo. Kwesinye isikhathi number 2 uma uhlakula kuba uphawu luhle uma uhlakula lusho ukuthi empeleni lindele ukuphumelela nokuphuma enhluphekweni ngemuva kokuzimisela noma ngokusenza kanzima noma ngokusikhandla kwakho. 3 kodwa ngokwesintu uma uhlakula kungawuphawu luhle uma ukuthi uyahlakula ngoba lungakhomba ukuthi kungenzeka kunezinkinga ezithinta umsamo ekufanele ngabe niyazixazulula noma kufanele nisukume nizixazulule njengomndeni noma njengabantu bekhaya. 4 futhi ke uma uhlakula kuba uphawu esingathanda ngolahluma ukuthi uyahlakula lungabuye luchaze imizamo yakho yokuxazulula izinkinga ezikukhathazayo noma ezikuhluphayo njengamanje. Okay. Number 5 ngokwenkolo uma ukuthi uyahlakula sikuthanda ngophawu hluma uhlakula lungakhomba ukuthi noma lungasho imizamo yakho yokulahla izono, yokuhlukana nokungcola noma yokuhlukana nemikhuba emibi yobumnyama ngemuva ukuthi wena usindisiwe wamukela ivangeli, yabona? NgokaMateyu 13 verse 29 kepha kwathi qha funa nithi nxa nisiphula ukhula nisiphule namabele kanye nalo kuyekeni kukhule kokubili ndawonye kuze kuvunwe ngesikhathi sokuvuna yakuyala abavuni ukuthi ke buthani kuqala ukukhula nilibophe izinyanda ukuze lushiswe bese nibutha kamabele enqolobaneni yami. Okay, number 6 yenzeka uma uphupha ukuthi uyahlakula kube uphawu oluhle phela lolu khomba isinyathelo somuntu sokulungisa impilo noma ukususa noma ukukhipha okanye ukuqhelisa nje abantu ababi nabangalungile empilweni yakho. So ungazibona uhlawula ntwana uqeda ukususa abantu abangalungile empilweni yakho, ngaba ngabangani noma uhlwane nabangani, uhlwane negroup yabantu abathile, gangster, abathakathi abanye abathile oqeda ukuphuma kubona noqeda bakhipha empilweni yakho, yabo? Sibheka la ukuhlakula using your who in your garden or in your field. Siyabonga, akuvama umusa.